the Lord. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke sisi. Let's give her a round of applause bazalwane. Yeah, bazalwane abafuna ukumbuka ke. Ngiyakhuluma nawe mfake le deposit masinya. Ngoba sisi against lento umfundisi niyashumela ijuluke uNkulunkulu aveza ama talent emabandleni. Bese besuka abantu bathatha ama talent ayile. Mawusumbuza ukuthi ukhonza apha no I don't have time for that. You see that is bad. So we thank God in our church because God has blessed us with them. So if nifuna nje ngoba I couldn't miss this opportunity to tell you. Enzela ukuthi invoice iqala ukungena. That's it. It's time for offering. Anisho kakhulu bazalwane. Time for offering. Egama lenkosibonga sibande mkhulu kakhulu emnikelweni bazalwane. Ngizawufunda iverse lelinye bese singathanda sesiyanikela igama lenkosibonga. Praise the Lord. Ngizayincwadi kaPhilip chapter 4 verse 19. Igama lenkosibonga sesizonikela bazalwane ubambe ngesandla umnikelo wakho. Lifundeka kanje. And my God sentolile bazalwane. And my God will meet your all needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Igama lenkosibonga. Sengiqedile bazalwane. Ukahle le fourth industrial revolution yasiza ngoba basaphenya sesiyathandaza. Sifana amehlo baba uNkulunkulu ophilayo. Baba uNkulunkulu namandla nakho umnikelo wakho abantwana bakho bayanikela. Babe mina babusise baba ngelihle igama lokufela wethu Jesu Kristu. Amen and amen. Hallelujah. Asishayeleke bazalwane. Sabuya, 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 izinto zethu siyabuya namhlanje. Sabuya, buya, sabuya, sabuya, sabuya namhlanje. Sabuya, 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 sabuya namhlanje. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga bazalwane. Igama lenkosi malibonga. Amen. Sikhathi manje u11 o'clock. Igama lenkosi malibonga. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Are we still together bazalwane? Ngisajabula mangimela ngaphambili. I'm still happy to see my face here. Igama lenkosi angifuni kulalwe babukunene. Ngimelene nomoya wokulala mangiye emsini mfundisi. Igama lenkosi malibonga. Bange emsini ngifuna litsamaye bathi bahamba la mthini lo. Tsamali naketa tsamali runa. Igama lenkosi malibonga. Ngatshelwa ke mina kwathiwa ulimi nje isizulu kuphela. Igama lenkosi malibonga. Bangitshela mangisuke ekhaya bathi nje ufuna nje ukubafundisa isizulu. Abathwanga mangifike eJozi bathi ngifundise Sepedi or Sotho. Igama lenkosi malibonga. Ayisengisifundile manje ngiyashaya strong apha igama lenkosi malibonga. Praise the Lord. Siza ukuhamba ke bazalwane sigijime. Igama lenkosi malibonga siyabonga kakhulu umnikelo bazalwane. uNkulunkulu anibusisa nenze kahle. Anigcina anilonde. uNkulunkulu owazi izidingo zenu. Igama lenkosi malibonga. Sendlula ke bazalwane. Kulesikhathi manje bazalwane. Allow me to call indoda kaNkulunkulu. Baba uNene ngicela bazalwane. Uzoza ngaphambili. Igama lenkosi malibonga. Mfundisi uNene
ngiyakhumbula leqala ukufika ngiyamthanda ubaba uthile operator kahle bazana wambamba nje endlule bona ubaba bengaphandle ezigadini kwakhe ulifaka ishort ofika ubaba uMahlanga athi saba masifika la enkonzweni ngiyambona uyafika la uthi angikwazi ukuvelela ngaphambili faka ishort ngizabaza kanjani but hayi kufuneka egama lenkosi malibonga praise the Lord ngiyacela bazona sime ngezinyawo zonke bese kuthi umfundisi unene uzoza ngaphambili bazalona azosintroducela ispeaker sethu sosuku kulesikhathi manje ngiyathanda ke sizama ukwenza icontrol kakhulu senzo sizama ukuavoid le movement esontweni engakhuleka kweba ukuthelezi base kuthiwa makuyezwini bese kuvalwa nje iminyango yonke ulokho la mnyango bese uba nendoda nje nenkani emala iminyango ngoba wathi uyawuthinta lo mnyango uyibone ngendlela ebuka ngakhona ngoba understand the importance yezwi lenkosi igama lenkosi malibonga so ngiyacela manje senzo ngathi ngiyathemba ukuthelezi ukuthi uzasicontrola uma eseqedile ubaba unene ukusethulela ispeaker sethu ngizocela ukuthi kube neorder igama lenkosi malibonga ngicela ngishayele umhlabelo omunye umuntu bese ubaba unene uzaphambili over to you pastor Ngizolibonga Inibingelele ekuseni egameni elihle loMfowethu uJesu. Amen. Amen. Thanda ukubingelela ubaba nomama Thelezi first and foremost. Nobuholi bale bandla ngiphelele egameni elihle loMfowethu uJesu. Amen. Amen. Bingelele umkhulu nogogo. Kukhona abantu esisensimini eyodwa sinabo. Yeah. Nethi igaba silingana. Oh yes. Sebahambe kakhulu. Yeah. Ngiyahluleka nje ukubiza abanye ngithi mfundisi. Mina bobaba. Oh yes. Esabanye bawomkhulu. Oh yeah. So ubaba nomama uNdebele bangena lapho. Oh yeah. Bangena lapho. Ugogo nomkhulu wethu. The fountain of praise. Ubaba nomama kaMfundisi Mahlanga. So ileyo ndaba le ukuthi mawubone bona mawazi uMfundisi Mahlanga then a fraction of what you will hear. So that's a wonderful thing ukuhamba nabadala bethu. Bible lithi uhamba nabadala bethu. Ngoba youth ine energy eningi. Yebo abantu abadala bane wisdom silent. Oh yeah. Silent. Oh yes.
ukuthi uma sine energy sigijima bakhulume kufanele sibe nendlebe yokubamamela ukuthi energy yethu siyichannelele to wisdom yabo abadala bethu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleyo privilege asinikeze yona. Ngaphambi kokuba ngisuke but I don't know, this is a celebration with Thanksgiving. In my life I stand right here. I think it is incredible. And when ngicabanga lesimo uNkama esaphila, I didn't see myself surviving. It was something that we had to talk about. Nini sinayo ekhaya siprepare nje. And uNkulunkulu is the only difference. Oh yes. Nakuba ngimile namhlanje, it's because of him. And he's just good. I want to say phambi kwenu ukuthi uNkulunkulu omuhle namhlanje akakashintsha. And indlela angakeze ukuyiyeka kunzima. Into engiyaye ngiyizwe nje ifike empilweni yami ukuthi uma ngisindiswa, I was so determined ukuthi uma ngiyiqala kufanele ngiyiqede. Anginenkinga yabantu abasindiswayo baphenduka endleleni, baphenduka izibotho. Ngoba ukwazi ukuyiqala le ndlela uphinde uyishiye and ube right. Ukwazi. It's a very serious thing. And that's a question engayibuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngibabonile besindiswa bashumayele mabadeda bayishiye indlela. Usathana basebenzise ukuthi babe ama-example ukuthi abantu abasindisiwe yilokho kwenzeka ngabo. Ngoba bayaphapha baphaphe bese bayaphanja endleleni. Bese sisabe nokusindiswa nathi yabo. Ngathi Nkosi ungisize uma ngiyiqala le. Oh yes. Kufanele ngiyiqede ukuze sibonise abantu ukuthi kuyahambeka kule ndlela. Uyahamba uthenjisiwe uNkulunkulu kuphila okunaphakade ufike to the finish line. Oh yeah. Athi ungisize, that's the whole thing. Ebunzimeni naseqhubekeni kwami, I still feel like going on. Yeah. Oh yeah. I still feel like going on. Yes. Praise Futhi God. ngenkani. Hallelujah. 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 Indlela le ingikhostile kakhulu. Amen. Bengamnika uNkulunkulu into eyiningi. Iwane bengengimle besilwa ngayo. Noma ezange ungiprepare about this, I just shut him down. Just down. Angizange ngifune lokuzwa ukuhamba komntwana. Angizange ngifune lokuzwa. He had to remind me sekwenzakele Saturday morning ukuthi, by the way, I was trying to prepare you. Yeah. But I was not asking for your consent. She was mine, she was never yours. Hard as that was, it helped me a lot. Izinto ezisizile endleleni ngebathandekayo ukuhamba kule network kaNkulunkulu. Never take insindiso for granted. Insindiso has been a point that connected me with people of greatness. It connected me with people I had no way of meeting. I had no way of meeting you on my own. This is the network a flow from the cross of Christ. Yes. Nabantu bonke abathintwe igazi on the way. It's meter from all walks of life, and it brought us where we are today. And I'm forever grateful for the cross. Christ and his cross. It's what I always celebrate. Even today, he's still good. He is still good, and his mercy is from everlasting to everlasting. I want to bless God so much. Your encouragement, amazwi mfundisi emashumayelayo, iwona akhela kithi the fortitude to be able to stand even nasebuhlungwini obungakanani.
lo mhlaba unawo ubuhlungu obunamandla kwezwi obunamandla aphezulu kwezwi uNkulunkulu anithembe ngalo ukuba nesinike lona yilona elisimisayo namhlanje. So ngalokho bathandekayo ngithanda ukuthi ezingiphakamisa umfundisi nje ungayithathi isisodwa. Take it as a grace kaNkulunkulu flowing from the cross on Calvary. Help me put your hands together as we welcome umkhulu uNdebele. Amadoda ehambile lendlela iminyaka benethwa yimvula eshawa zichothe endleleni abazali bayishiye indawo yabo. So let us just help me stand up, put your hands together and give God the best praise. Hallelujah. Baba sibonga usihlanganisa-ke namhlanje kuseni eBetha Hope Tabernacle singabangcwele. Siyabonga Baba umusa wakho, sibonga usibizela babona amandla wonke ebukhoneni bakho. Sibonga ukuthi Baba uyasithemba ngezwi lakho, uyasithemba nangempilo, uyasithemba babona amandla wonke nangenjongo onayo ngezimpilo zethu. Namhlanje ngekuseni babona amandla onke siyazendlala ebukhoneni bakho egameni elinamandla igama likaJesu. Busisa-ke abangcwele bonke abakhona, busisa izindebe zomlomo wami, busisa uNkulunkulu wethu, moya wami babona amandla wonke ube ngoqeqekileyo. Baba unikeze uNkulunkulu wami umusa wakho egameni elinamandla igama likaJesu. Liphilile izwi lakho uNkulunkulu wethu, izwi lakho liwukukhanya ezinyaweni zethu, izwi lakho liwukwambula imicabango nayo ngathi. Sisizeke Nkosi silamukele izwi lakho encwadini yaMarko 1:19. Babona amandla wonke lithi ngizolonda izwi
enhlizweni yami ukuze ngingoni. Baba siyabonga ukuthi nathi sizolingisa uMaria sigcine lezi zinto esasibona zenzeka nesazizwa zenzeka kuze babona amandla wonke ngesikhathi okufuneka babona amandla wonke si-withdrawe sikwazi babona amandla wonke ukuthi simele isikhathi esinzima. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu ekuseni egameni likaJesu. Amen and amen. Can somebody give the Lord a hand of praise? Let him thank you. Mfundisi Buthelezi Mamushenge sokwalisa. Ngiyambingelela kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele umfundisi uNene egameni elinamandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ubuholi bonke obukhona sonke-ke mfundisi uNene siwela eBetter Hope. Praise God. Amen. Sikhulunge into Better Hope Tabernacle. Amen. Sibonga kakhulu Mthungu. Sikhole kahle. Ngiyabingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Kuyintokozo emangalisayo namhlanje ekuseni ukuthi sihlangane ngalendlela. Unyaka usuyaphela. Kodwa-ke sibonga uNkulunkulu ithuba sinikeza lona ukuthi sizosho sithi Ebenezer. uNkulunkulu bemuhle empilweni zethu kwaze kwayila. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kuyintokozo mfundisi ukuthi sibe khona ekuseni. Sibonga ukuthi usamukele futhi. Ayikho into enzima njengokwamukela umuntu ongamazi. Namhlanje kufanele uqaphele ukuthi wamukela ubani uzothini. Ngoba unganika umuntu ucabanga ukuthi lo thina sake sanika uyamazi nene. Sake sanika indoda ipulpit bazalwane yasimesmerize. Yayelela la sasihlala khona endaweni eningi mhlawumbe yahleka uyayazi le ndoda yasilimaza bazalwane sabona ukuthi silimele kholwa yenye umunye usisi owenza nofakazi obuhlungu kabi nathi asakhala sonke singamadoda kanti sitshela bangabodwa into engekho nje isigebengu sizosigebenga enkonzweni abanye abazalwane bathi iqaphelani umuntu unamanga sithi yini nomona yasi mntana abantu ekhuluma iqiniso elingaka mina nje niyamtshela sele kwathi uma sizwa ukuthi unamanga kanani sasinamahloni nokubheka abebasitshela le ndaba. Amen. Bazalwane ekuseni ngihamba nenkosikazi yami la uMasikhosana. Amen. Ngicela ukuthi aphakame na umtshela umfundisi uButhelezi ukuthi kube lula ukuthi size ngoba uhlala eThema namthatha eThema. Amen. And so kube lula ukuthi sifinyelele la. In fact besikhona izolo ebusuku siyobona uma wakhe usanumama at least nami sengibambezele kulo mama ngoba sekusele yena yedwa. Obaba bahambile uma wami wahamba and unamahlanga. Amen. And so besiyombona izolo sekamdala bazalwane, she's about 88 years of age. And you know ngokuhamba kwesikhathi umzimba uhlale njalo uboka but siyambonga uNkulunkulu ukuthi asinikeze lethu. Now bazalwane kuseshilo-ke uNene ukuthi u-apostle uSoli Mahlangu in fact akasinomntwana wami ngoba-ke sishade in community of property nami ngiyamclaim. Empeleni umamfundisi bazalwane owakwazi ukuthi amfakazele baze bamukele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo zabo. Mina sengingena nje phakathi nendawo ukuthi siqedelele indaba yonke kodwa yena umumvusi kaNogwaja. Amen. And umubanjwa nje uNogwaja se uqalile yena umsebenzi omangalisayo. Manje ke umfundisi uSoli uyi-storyteller. Uyakwazi ukuxoxa indaba ayikhulume izibe mnandi and akayigcini indaba ngalelo langa. Uyikhuluma imihla yonke. Mina-ke bazalwane i-background yami i-background ethi kunendawo ebizwa iBrayton iseduze nase-Ermelo.
mina ngizalwa khona manje umfundisi uSoli uzokutshela ukuthi hayi mina ngizalwa nje emaplazini khona lapho indawo abayibiza ukuthi kuyaMahlasani. And so njalo nje uma befanele ukuthi beze esikoleni beza la ngangisebenza khona. And so uma beza la ngangisebenza khona uma ngishada nomkami ngomhla ka 30 August 1980 ngiyasebenza ke uyangena naye esikoleni. And so sesiqala ukwazana futhi iyasindiswa. Na ngaleso sikhathi ke bazalwane izinto zazilikhulu. Kwakuyisinto nje. Njengokusho ukuthi musuke ekhaya bathi ubafundisa isiZulu. Nathi nje sasinezinto esasizenza. Sasibheka nomkami ezinye zezinto zathi makulezi ziyasilimaza. Sifunde ukuthi uma sishadiswa kuthiwe makungabi khona lutho olusahlukanisayo. Makungabi khona lutho olusahlukanisayo. Saqala sabheka ukuthi ake sibone ukuthi lento ezosihlukanisa. Ngathi mina uma la ngangisebenza khona kwakuseduze uma ngiye ekhaya uma kuyilunch sasihamba leso sikhathi semalunch kwakungafani namanje. And so ngangiye ekhaya and angithi New Brunswick clean and so ngihalela ilunch yasekhaya. And so fanele ngikhaya uma ngibuya emsebenzini so uyangikhapha manje 1980s never so long. 1980 sihamba hand in hand isibambene lokishini emgwaqeni. Now manje basibheke and kunomngani wakhe uSoli mama ukunene naye kuMaswati nje angithi sizobamba nake bazalwane bese sesikoleni manje ngizongena esangweni bese ngiyamcaphisa umngani yakumakazi uyasibona uyagijima ye kuMahlanga athi namanje Mahlanga umhlolo kaNdebele ebikwami ngumuntu wakhe ukabuza mngaki usimali ngene mhlolo namanje na uSoli usikhuluma kahle lezinto bazalwane. And so yila saqala khona ukuthi sikhulume nama couples ukuthi we can have a better life. Singaba nayo impilo engcono. Asingavumi nanoma yini ibe nomthelela omubi othandweni lethu. Masithandane because uNkulunkulu uyathanda ukuthi sithandane. Amen. Nawe siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Fundisa unene uNkulunkulu muhle baba. Nanokuxebuka kangakanani uyakwazi ukuhamba nawe. Angeke akunikeze umthwalo ozodlula. Angeke azavuma ukuthi kwenzeke empilweni yakho lokho kuzokulimaza kulimaze nengane. uNkulunkulu ufunyaniswa ewusizo ngekhathi ezenzima. Uma sihamba naye uyasiza ngendlela emangalisayo. May uNkulunkulu akuphakamise akusize ehambeni kwakho konke egameni likaJesu. Amen. Usuku lokubonga inkosi bazalwane namhlanje. Akusiyo usuku lwendaba eziningi. Nama ngizokhuluma isikhathi eside bazalwane ngoba ezinye inhliziyo njengoba seshilo umntungwa zisekudleni. Amen. Amen. Bazalwane ngicela ukuthi namhlanje ngikhulume nawo wonke umuntu okhona la. Kube inselele kuwo wonke umuntu okhona la ekutheni uNkulunkulu uma asibiza akasibizelanga nje ukuthi sizoba yizibukeli, kodwa kunomsebenzi uNkulunkulu asibizele wona. Kungenzeka ukuthi ngeke sonke sibe abafundisi, kodwa kunendima esingakwazi ukuthi sifinyelele kuyo ukuze injongo uNkulunkulu anayo ngempilo yethu iphunyeleliswe. Amen. Namhlanje ngiyacela bazalwane ningivumele ukuthi ngikhulume sibonga nje uNkulunkulu ukuthi singakwazi ukukhula ezintweni zikaNkulunkulu ekakhulu kunjongo uNkulunkulu anayo ngempilo zethu. Ziningi inhlobo zokufunda bazalwane. Umuntu angaya esikoleni lesesenziwa uhulumeni afunde indaba ayibiza ukuthi i-formal education. Kodwa ke imfundo ayiqali esikolweni sikahulumeni. Imfundo iqala ekhaya.
abazali bangazibheka becabanga ukuthi asifundanga, asilungelanga ukuthi singaba abantu abafundisayo, kodwa uhambo lwakho nezinto ezenzekayo empilweni yakho zizifundo ezikusizayo ukuthi empilweni nazi izinto okufanele ukuthi uyiqaphele. Okunye ukufundisa kuyikona kona, okunye ukufundisa akusiyikona kona. Ezweni kuthiwa ngesilungu, ezweni labantu abangaboni, oyedwa obonayo uba yinkosi. Kaningi abantu basitshela izinto esingakwazi ukuthi sizitheste ukuzibona ukuthi ziyizona zona yini. Kaningi siyamukela nje lokho kushiwa abantu ngoba sesaba ukuthi si-challenge lento umuntu ayishoyo. Kunendoda ebesitshela izolo emngcwabeni idefine isatanism. Musafisa ukwazi ukuthi namanje ubethini lo muntu ngoba ngimlalele bakunene ngastrain indlebe yami ngangamuzwa nje ukuthi uthini, egcineni ngazwela labantu abangamuzwa ukuthi uyabhetha. Ngiyakhumbula ugogo Dzanibe baba asengizwela laba abangezwe ukuthi lo uyabhetha lo. Manje umfundisi akwazi kumphikisa eshumayela, kodwa ke bazalwane indaba eyisho bingekho, and abantu abamlalela bathi ukuthi lo baba uyabhetha, kanti ayikho lento ayishoyo. And so ukufunda kwethu bazalwane emakhaya nasemphakathini siyazi ukuthi sithuthukisa ingane zethu, sithuthukisa abantu esihlala nabo. Yingakho namhlanje bazalwane ngifuna ukuthi ngithi uNkulunkulu uyalindela ukuthi sikhule. Uthi uMasuku ekhuluma la uthi uNkulunkulu ulinde ukuthi umuntu akhule. Praise God. Amen. Mina nawe we are human beings. Apart ukuthi owesifazane nowesilisa kodwa singabantu. Isilungu sichaza kahle lento. Sithi we are human and we are beings. Now ukuba being i-process esuka ndawana thile eya ndawana thile. Awukwazi ukuba umuntu osihlezi ndawonye. Umuntu ofanele ukuthi athuthuke empilweni. Awuthuthuki nje kuphela ngeminyaka. Kunabantu abangathuthuka ngeminyaka kodwa engqondweni nasemoyeni bangathuthuki, emphakathini bangathuthuki, kwezezimali bangathuthuki, ezintweni ebudlelwaneni bangathuthuki. Abanye babanjwe ukuthi ubaba wayenza izinto kanje. Uthi Mtungwa siku-4th revolution yilento ishilo. Izinto ziyathuthuka. Nawe kufanele ukuthi uthuthuke. Alright baba, ngizome endaweni eyodwa, okay? Nawe kufanele ukuthi uthuthuke ube umuntu ongcono empilweni. Ayikho into uNkulunkulu ayilinde kuwe njengokuthi ube umntwana, but ukhule, and ukhule ufinyelela la uyi-youth khona, uye kuba young adult, usuke lapho ube yi-adult.